Kulonje phile kusho kumele pastor lokuchaza amaphupho inamba ngisenza ngobimember noma yakhuluma ukuthi kuphela sona 905 jamba from Monday to Friday on WhatsApp sibhala clearance khanyisani sawona pastor ngicela ukubuza uphupho la inyama yenja baningi abantu ababedla inyama yenja maybe now you're one of those people ababedla inyama yenja. So kungaba into enhle kungaba into embi kodwa siyabheka nje. If you dream of eating a dog meat, so one, ngokujwayelekile uma ungenze uphuphe inyama yenja kungaba uphawulo uma uyidla olungasho ukuthi kungenzeka kade udliswa, ngakho-ke kumele uqaphele futhi usukume uthole usizo lokulwa naleli dliso. Kuyaba-ke idliso komunye uLevithi 11:27 nazo zonke-ke ezihamba ngezidladla kuzo zonke izilwane ezihamba ngezinyawo ezinye zingcolile kini. Yabo. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha inyama yenja kungaba uphawu olubi uma uyidla, ngoba komunye kungasho ukuthi kungenzeka kunesidalwa esibi nesingcolile esiphazamisa into eyimpumelelo kuwe. Aleke bese mthi omunye angathi kunesidalwa esikupha inhlanhla, kunesidalwa esikupha amandla. Yabo. So it depends on people. Number 3, kuyenzeka uma uphupha inyama yenja uphawu olubi uma uyidla. Osolusho ukuthi-ke kungenzeka uzodla imali yamanyala, imali engafanele uyidle. Kuyenzeka komunye eyithole nje inyama yenja umuntu ozodla imali engafanele uyayidla noma imali ayithole nje engafanele. Yabo. Number 4, kwabanye uma uphupha inyama yenja kuyaba uphawu oluhle uma uyidla, osho ukuthi ngenzeka uzothola inzuzo yezimali esitheni sakho ngemuva kokusinqoba. So omunye umuntu kungenzeka uphupha ukudla inyama yenja kukhona umuntu oyisitha usanda kubuyisela imali abekukweleta yona noma beyibambile noma ayithatha, yabona, noma kunemali noma kunomhlomulo ozothola kulowo muntu loyo kade isitha sakho. Yabona, ingabe la kuliphupho elifana nje. Siyabonga-ke sibheka la ukuphupha udla inyama yenja, eating a dog meat, ngaba idliso udliswa, ngaba ukubambelela kwempumelelo kwakho ngenxa yesidalwa esithile noma kwisidalwa esikupha inhlanhla namandla kwabanye, ngaba ukudla imali oyithole ngendlela engafanele, imali yamanyala, imali engcolile, kuyaba imali uzoyithola kumuntu oyisitha sakho, ungabe uzokubuyisela imali akade eyithathile noma uzokhokhela ngento ayeyithathile ayeyiphulile ayenzile bese ukhokhela leyo mali yomuntu loyo nokuthi umqondile. Siyabonga-ke besibheka la inyama yenja.